kancane umbrella. Sanibona ingane zakwethu ngethemba ukuthi niyaphila nonke. Nibingelelwa umzukulu kaMbungela, nibingelelwa umfoko amakholwa ahleba lapho umgqumuza mbili yakhefuza. Kazi mfazi wakwamthetho nje ubumisa amadolo nje uyabona nithi uhleli namadoda. Kusuke egolela kuze koshaya kwaMpukunyoni umshini uhamba ugaya izibozi kwana khesheni. Baba ongizalayo loyo kanti mina ngikuthi ukuthi ubopha umthwalo uhambe khathi kude kwana ngoma ikindaba okhonza imbuko eThekwini umuhle wena khathi ngoba uyancwadi. Imbuka lincwadi layatshwa kuzisa ivoti mantombazane ngabe nishikizela nje bese nizwileni indaba uthi phatha nini. Ngoba niyafunga niyagomela nithi ngeke nimqomo umfoko ndabandaba kodwa yavuthwa indlela enhloko umsika amansinini. Kwababaza umbungela ugcina inhliziyo egane kwamansinini wathi hawu ayikaze yenzeke lento emzini wendoda yakhe. Untombi zasophongolo zamqoma zamiyeka ngoba zazimbona ephuma kwandlana ezaseThekwini zabamba ngezandla zombili zawushaya umshungu zawukhomba kwanongoma entabeni yezulu kwaMandlakazi eBhanganoma. Uma lebhlebhu mahlaba ehlangana lo nje ngemfolo kumama kasangithanda usethanda amantombazane. Cha insizwa zakithi nezingane zakithi zonke ngibona ukuthi ake ngiyichaze le ndaba yezitokofela ngoba iyabonakala ukuthi abantu abaningi banesasasa kuyo bayayithanda futhi bathanda into okufanele beyithande ngempela. Okokuqala nje ingane zakwethu into engifuna ukuyisho ukuthi thina abantu abansundu into eyosenza siphumelele ukuhlangana. Hayi ukuthi masihlangana sihlanganele ukuzonda ezinye izinhlanga cha. Kodwa into eyosenza sibe namandla ukuthi sihlangane. Bekhona abanye abafowethu bezinye izinhlanga noma singahlangana nabo sihlanganele ukuphila kodwa nathi siyadinga ukuthi sihlangane kuqala sazane nokuthi siqonde ukuthi senzani. Itokofela abafowethu siqale ngo2015 ngoba ku2024 nje manje unyaka wesishagalolunye 9 years siphusha lo msebenzi. Angazi ngingabala ngithini but bakhona abantu abaseyitokofeleni asebebonile ubuhle balezi zitokofela. Itokofela kusukela esitokofeleni sokufuya imbuzi, inkomo, itokofela zezolimo, itokofela zokuhlawula izingane, itokofela zokulobola, itokofela zokwakha amalawo emakhaya ngoba siyazi ukuthi inkinga enkulu thina kithi thina insizwa ukuthi sithi siqala nje ukusebenza suke sesinomsebenzi okufanele siwenze emagcekeni. Ngakho ke kuba nzima kwesinye isikhathi sithola sehlulelwa ngokuhluleka kanti ukuhluleka kwethu kudalwa ukuthi thina sithi singakayihleli thina iyonke imali esisebenzayo sekufanele ukuthi ingene kubantu abasekhaya noma ngabe izingane ke zabafowenu noma ngabe ke intombi yakho othandana nayo uthola ukuthi nayo ineyinkinga iyafunda idinga ukwelekelelwa uthola ukuthi kubo kwayo isimo asisihle. Ngakho ke itokofela sayisungula ke sithi kulokho okuncane okubekayo kukhona okuhle ongakwenza. Ungalindi uzube nemali enkulu. Abakhona abantu abanemali enkulu abakwazi ukwenza izinto besheshisa. Wena mungenayo imali enkulu beka imali kancane kwenze kube umkhuba ukubeka imali. Zejwayeze ukubeka imali ngoba kunzima ukuyibekela imali ngalendlela thina siyibeka ngayo ngokwamabhenki ubuyele kuyona uyilana. So ke inhloso enkulu yezitokofela ukuzama ukuthi selekelelane sikhuthazane. Ingakho mangabe ungena esitokofeleni sikufaka eqoqweni eliqondene naleso sitokofela ufuna ukusenza. Sikufake egroupini bese ubona abanye abantu ukuthi benzani kuleso sitokofela ukuze ukhuthazeke uyibone ucongobezela kancane kancane. Ukuqala ukubeka imali nje waqala wabeka imali encane kuba umkhubo omuhle okwenza ugcina usuqhubeka njalo. So ke sikhuthaza kakhulu ukuthi insizwa isondele ezitokofeleni kakhulukazi izitokofela zokuhlawula, izitokofela zokulobola imfuyo na yonke lento. Asiyilungiseni leyo nto bafowethu ngoba ezinye zeinkinga zethu esinazo zidalwa ukuthi asiyihloniphile imizi awokhokho bethu abasibusisa ngokuthi kuzaleke izingane zakithi kuyo bese wena uyayibalekela leyo. Insizwa zibalekela izingane ngoba zinomthwalo omkhulu ezimpilweni zawo okufanele imelane nawo ebe amandla emancane. Ngakho ke inhloso enkulu yakho ukulekelelana, ukufundisana nokuthi siye phambili. Asakhe namakhaya. Kunabantu abano 15 years besebenza 10 years 5 years akanayo ngisho indawo yokulala ekhaya. Hayi ukuthi akathandi imali ayibekeki
wozana ey'tokofeleni insizwa zakithi. Ayizondi inkaba ibambe khona kuse-University yobunsizwa la akekho phuma efana nendlela afike eyiyo. Ngaphandle kokudlala iy'tokofela lapha emagrupini alezi y'tokofela sikwazi ukukulekelela ukuthi ufunde izinto ezimbalwa ezingakwenza impilo ukuthi uyise phambili. Sicela iy'nsizwa ziyeke ukudlala, sicela iy'nsizwa ziyeke izinto eziserious ukwenza ngathi ziyifashion. Khona abantu abasifonelayo besize sibabhalele, size sithathe isikhathi sethu sibaxoxela ngalezi y'tokofela kanti umuntu uyayidlalela. Phinde siyeke futhi ukuthi sethekele ulwazi kulezi y'tokofela, sambe siyovula iy'tokofela enizoganga ngazo ngabantu ngoba lento idinga ukwethembeka, idinga ukuthi ube nothando lwabantu. Manje mangabe senizwe kuthiwa khona iy'tokofela kwaMandlakazi eseyisabalela izwe lonke, ayikhethi lezi y'tokofela ezawo wonke umuntu. Mase nizwe lokho senihamba niyovula ezeni iy'tokofela usuyafika wena usurobha bafowethu ngoba untshontshe into okungeyona yakho, engenaso isibusiso, ongenaso isibusiso sayo. Asiyisebenzi thina indaba yezitokofela ukuthi isitokofela kunikezwana imali ukuthi hambe yokwenza ukuthi cha. Sikufundisa ukubeka imali. Sifuna ufunde ukubeka imali. Ayizondi kabi, ayibambe khona.